Awu correct bojo weMantaliyana wegebengini nabafethu ngikhuluma nawo wonke amalokishi awe lamonti kaMashe eMlazi eNtuzuma uChesterfield bafetalelani ngicela mina ukapteni mekuyiwe emashampline siphethe ingane aseyiphathi ingane ezazanayo ingane ezazanayo ziyashobisana ayihlukani ibambana ngezandla ihlale ihlangene ngisho ziyochama zihamba ndawonye khona leyo ndembu uNonhlanhla ngitheni sayo ilanda nje rest nathi ayingeke asifuna ukuhamba nalo zavele ngathi sonke yasamba uNonhlanhla mengahambi uyena igroup leader mumbi nabo bonke ugadela amadoda azo zonke lezi ingane lalela awumsheli umngane kaNonhlanhla wakhuluma ngaNonhlanhla kumele niqaleni ayine wabamba unganayo ngesandla iveliyekeni time ngizomtshela usibuthi ubonje umbana wena lalela uyayishubisa uNonhlanhla uphuza ice-tropez akayazi lokuthi yini wezwa kuthiwa khona leyo shandisi le ufuna into eyibizayo ufuna ukuhlala e-VIP akumfanele ngisho ukuhlala e-VIP lalela ngikhathile kapteni into kumele niyenze kumele nikhiphe umjidaweni lo unganamali mfethu shaya uNonhlanhla ayikho esizoyenza dependa lalela uNonhlanhla uyayishubisa ngisho senisukile emashampline seniwe endlini uthi usahleli uNonhlanhla ebesuka kuwena usawubheka abangani bakhe uNonhlanhla ufuna ukushelwa ngizakajayela ukushela samele umhlanganise ezebo wena uzokhandla ukusela ingashawanga ngenxa yomuntu oyedwa umumbi nje bese ngayimiselana nokuhlala naye lalela kapteni kumele niyenze utshela mina ukapteni izinto zegame ondle bodokotela abakhulu ayiniphathi ingane ezazanayo phathi ingane ehlala emalokishini ahlukene ilande yodwa lamonti ilande yodwa eNtuzuma ilande yodwa eMlazi ilande yodwa eChesterfield zonke azazana mase niyayichatha usho lo unenhliziyo lo kade ekhuluma ngawe uthi umumbi lo kade ethi ukuthi ayisazwani vele ihlindele namantombazana ayashesha ukuxila abukana phansi phezulu uthi kushayo 3 wonke umjidi uhamba ekhululekile uholile vele lengane ifike ngaye yazi yena yedwa ingane eziwu2 ziyashobisana ifuna ukulanda wona uzolalapha ngeke ushaye umuntu ukhona umngane wakhe utshelwa yimina shaya umuntu ngawani ulanda yena kuphela awushwebi lapho bastard utshelwa yimina ungazenzi yiro uday one mosayo umqalazo umkhipha nomngane wakhe umngane wakhe egcwale ngayo ukuze na next time ukwazi utshontsha umngane wakhe ngoba uyazi ukuthi wena unenombolo egcwele utshelwa yimina ukapteni mina ke wathi ihlani sami mfethu ngingasilanda ngisho na ngo1000 mina mongkolete primary wadla ama chips sami wena ngebreak ngizowalanda e-high school mawukuthi wena wadla ishumi lami e-high school ngisho usevasi ngiyakufuna nakhona evasi mawukuthi wadla u10 rand wami lalela ngiyolanda usunomuzi ushadile isikwelede yasibolile utshelwa mina ngakufuna sisase primary ngisho ngakugwaza sesinengane usunengane eziwu7 okusalayo ngakushaya uyobuya utshela igebengu ukuthi hey sakhokheka isikwelede sami isikwelede sesigebengu ngasiboni inqaku lelo ngitshela aniphathi ingane ezazanayo nangengozi nizoshweba ukapteni uyazi kade ngangishweba mina ngitshelwa yimina bombastard ngikhuluma nje izolo ukushwebile kodwa ngiyabuya ke next week ngizobanyisa angiwaphatha amantombazana azanayo nangengozi ngitshelwa yimina ukapteni ngeke ngibhayizise